Okay, njengamanje bafethu ngizosela. Njoba ngithi ngizosela, ngizopressa kuphi? Ngizopressa la ka left wami ngoba ngithi sell yabo. Ngilindele ukuthi imakethe yenze njani? Ngilindele ukuthi imakethe ishone phansi yabo. Ngilindele ukuthi imakethe ishone phansi. Njoba nakho isithintile i-support line yami lapha. Okay, ngiyawupressa ku sell manje. Okay, awangena ama-order ilo size yami ibinkulu uthi ngifaka ku-0.9 ngibone wona not enough money. Okay, 0.5 okay uyangena 0.5 or 0.1 abangeni nabo. Okay, kuvuleke only one order, kuvuleke i-order eyodwa ke la i-Bitcoin USD. Kuvuleke i-order eyodwa, angazi indaba kuvuleke i-order eyodwa. Ngathi ngoba imakethe ngizoyinquma mhlawumbe iyabona ukuthi ngizoyinquma. Okay, i-stop loss sami ngizosifaka kuphi ukuze ingadleki enye imali yami if imakethe ingathathi direction yami. I-stop loss sami uthi ngisifake la, stop loss sami ukuze if yona inyuka ingabi sayidla imali yami. Yayizwa leyo nto, ingabi sayidla imali yami bafethu. Okay, uthi ngisifake i-stop loss futhi sengizobuka exactly ziphi inamba, sengizobuka exactly lezi inamba lezi la ngifuna ukufaka khona. Futhi ubani? Futhi u108998, futhi 108998 yabo. Uthi ngiyosifaka i-stop loss sami 10898, sifaka kanjena i-stop loss 10898.55 modify. Sesingenile stop loss sami ke yabo. Noma bekuthiwa i-order yami le iyaluza but if yona inyuka izifika kuphi? Izifika la kwi-stop loss sami. Yafika nje la kwi-stop loss sami iyangikhipha mina ngobani? Ngoba ngifakile i-stop loss. Manje ngizofaka nani ne-take profit ukuthi if imarket ifika la, imakethe mayifika la, imakethe ngifuna lingithathele. Ngisho bekuthiwa ngilele, ngisho bekuthiwa angisena data, ngisho bekuthiwa ngibhizi kangakanani, mayifika la uthi ngibuke exactly lezi number u10698 10698 yeah. Faka i-stop loss sami la, wala faka stop loss sami straight la. Thula ngasemafrijini ungathi 10698 yabo. Ngifaka i-stop loss, ngifaka i-take profit yami lapho ke ukuze ingithathele 10698.6. Senginomzila wani, senginomzila we-stop loss, senginomzila we-take profit. Le order lena shothi isizozenzani? Isizoyisebenza yona yabo. Mina okwami ukuthi ngiyibuke noma ngihambe ngiyoyibukela i-movie noma ngiyoyidlalela nezinye izingane kanjalo nje bafethu.